Siyofunda incwadi kaJohane 14 verse 14 no 15. Baba silapha nje sisuke emakhaya mhlawumbe eminyakeni ngaphambili safunda iBhayibheli ukuthi amanzi sesowathenga ezweni lethu. Cabanga ukuthi siyabaleka sonke kulowo mzokusho. Kodwa baba khona into esisabisa manje ukuthi Nkosi ungasidedeli ungasibulala. Sekukhona nokuthi sesifike kusodlana masisuka lapha nje khona abanye bethu bangafika emakhaya bangakuthola ukudla. Sibambelele kuwena nyazi bezulu ngoba sanikezwe ithemba ngoshembe mayifika emhlabeni ukuthi uyoqaqa ibopho asivulele indlela nokuphila. Nkosi siphambi kwakho ngalokumusha ngesabatha nalilanga nje belishisa siyazibuza Nkosi ukuthi mhlambe sisahamba kahle noma mhlambe khona siphuma khona eceleni.
Uma kunjalo Nkosi siphuma eceleni. Nguwe Nkosi ophethe isandla sensindiso. Sisimbise baba. Lapha kusemakhosi kuzoba kufushane. Mhlambe eManazaretha asikhulume kanje ngoba sisentabeni ngo2023. Sibheke ngamunye ukuthi asiphumanga neceleni senze ukuthiwa singakwenzi. Ngoba inkonzo zobabushana. Lapha ekhaya kukhona into enkulu kakhulu ukuthi ungaba ngumsindo. Kuzoba kuwona ukuthi ubheke ukuthi uphuma eceleni noma uhambe ngendlela okuyiyona. Lapha ekhaya kwazi kwaba khona ukuthi mawukhuluma mawubona uqhelile umnewenu umdadewenu uthi bese yabheka bese usolilana nekhuluma. Into yabe uNkulunkulu leyo oManazaretha. Bengakazi ashithi sishintshile. Uzobheka wena nje ngizobala ubingozi efushana. Uzoyibhekela ukuthi lokhu kuphuma eceleni noma uhambe khona. Mawuhambe khona wenze kahle. Mawuphuma eceleni ulungise. Lapha ekhaya uyaphesheya usufikile kuyintabeni. Kodwa wenza isiqiniseko ukuthi wehlala kanjalo ngaphandle kwethempeli uzofike emfuleni ugeze inyawo zakho. Ugezele umngcwele walele phezulu. Uye entabeni uyozibika amagama amathathu nje mozibika entabeni. Akumningi ucele imbuzi nonkosikazi. Uma lokho kwenze kahle ukwenze kahle njalo kodwa uma ungawenza kahle ulungise. Njoba semhlanganweni omkhulu ngaka unyaka uqala phansi unyaka ubhalele lo mhlangano phansi eBhayibhelini. Uzobhala nanokuthi uMose wabahola izinsuku ezintathu behamba nomphongolo. Ubhalile futhi lo mhlangano phansi ukuthi uthi uma ufika lapha entabeni kuthi ngomhla ka14 kube nesimali ingcwele sezulwini ubhale phansi. Njoba nje ngibona kwenzeka nje. Uma ke ungalithola ngethuba lokwenza lokho zama uqinisa isifociya ngoba kuyimbhalo yala ekhaya leyo okufanele ulotshe kuyona njengoba kuqala unyaka nje. Bafowethu inkonzo zobabushana. Cela into engimbalela zona nikukhumbula. Semqoka nje lesimangaliso ngoba abantu abaningi bayabuya ngalezi zinto lezo. Kukhona lokunye ke okuthanda uba kudlanga manje akwenzi akhuzeki. Asazi noma kuyi combination yalokushiso khona. Lokho ukuthi ushembe ayisholayo ukuthi awungaletha utele entabeni. Kodwa utele ulethe empela. Upheke lezi izinto mhlambe ezingavumekile. Niyazi ukuthi utele lona khona izinto yakhe ngazo kodwa ngifuna ukusho la. Khona izinto yakhe ngazo utele lona. Nokunye kodwa uNkulunkulu methe into engayenzi. Asazi ukuthi kuzokwenzekani bantwana kaNkulunkulu asazi kwenzekani. Kodwa sizame nje ba sibekezele senze lokhu kulacela siwenze. Cela ukufundele baba. Uma nicela utho ngegama lami ngolwenza verse 15. Uma ningithanda gcinani imiyalo yami. Amen. Amen. Ngiyabonga. Mene tekele ufasini. Ubeke uJehova obeke esikalini. Isho njalo lencwadi kaDaniel 5. Mene tekele ufasini. Ubekwe esikalini yabona eshisa nyani ngalosifela. Kanti sifike lapha phezulu lithatha isiqede.
Nkosi yamakhosi uma sidlula lapha sisasidinga baba shembe isandla sakho sokulunga nesingcwele ukuthi sithwale. Amen. Isikhathi Nkosi ozosithwala ngaso singasale endleleni baba. Siyathanda izwi lesezulwini, siyathanda izwi lomNazaretha, siyathanda unyazi. Ungasishiyi baba kanye nabantwana bethu. Noma sezikhona lezi zinto zonke ezikhona, ungasishiyi, sethembele kuwe Nkosi. Namanje kule mini sishayelanga silethe inthandazo phambi kwakho ngoba sinayo umunye ngaphandle kwakho. Wena Nkosi nasemakhaya uhleli khona kodwa uhleli nathi lapha kuveranda. Uhleli nathi lapha epulpit. Kodwa nasemakhaya uhleli nathi. Nguwe Nkosi ogade inkomo zethu ukuthi ungangeni emasimini omakhelwane. Ngoba wena Nkosi uyasithanda. Sithandeke baba njalo ngoba sithembele kuwe. Noma sehluleka ukukhonza ungasishiyi ngoba wezela kuthina baba kulomhlaba. Nkosi emakhosi, njengoba ngifunda lapha lencwadi bezoba iningi mawelanga liyavuma. Kodwa ngifundela lapho ukuthi ithemba lihlale emanazaretheni ukuthi mawucela into egameni lonyazi, unyazi lizokwenzela. Ngicela ukugcizelela abantu bantwana Nkosi ninake kakhulu. Kukhona isikhathi la uficwa lezi zinto ezificayo ungekho lapho. Uhamba ngakini emfuleni ngakini yokhamazi namhlanje uyotheza noma mhlawumbe ushayele inkabi. Kodwa leli gama mawulibiza lapho liyosondela kuwe likusiza. Amen. Inamandla leli gama. Amen. Inamandla funa ufunda ukuthi uthembele kulona. Amen. Akululwa ukuthi wenze kahle kodwa ungazinyezi masulibiza. Kungabe mhlambe kade ubhema imboza. Masubona imamba ivuka esikhotheni lokubhema khona kodwa ungazinyezi libize leli gama. Linamandla. Amen. Alivamisile ukubheka ukuthi awugezile. Alivamisile ukubheka ukuthi unesila eningi ehla ngomcala. Kodwa lona livelelwe namandla nje eminyameni libe namandla. Ngisho leli gama ezenga bafowethu njengoba sisayilanga. Ngiyafisela ukuthi leli imphathe kahle noma ingozi emfushane kodwa lithi noma niyana la nizongela khona phansi kwezihlahla noma madodweni. Kodwa nisho ukuthi umfundisi thele ligama namandla. Amen. Uma wakhohlwa uma wonke ekhohlisa noma okhohlwa yiyo ukuthi iligama namandla zincenge uyincenze uthi hayi sengiyaphuma eceleni ligama namandla. Kodwa inkinga nkulu leligama uyolibiza isiqatheni uphuza isiqatha liyoba khona linamandla leligama. Alikho leli igama besifunda njalo ngegama loKristu kulega njalo isikole besiphoqa kakhulu ngalonto. Linamandla igama loKristu. Kodwa kwasha isikhathi la uNkulunkulu enqaba khona ukuthi ethaka sifunde into zethu zakithi. Sasithola leli gama lalinamandla bese siqaleni. Uma kukhulunywa ngokuthi uMoses wayehamba nomphongolo bekunyazi kulwenzana. Unyazi lwaze kahle mangena kulomsebenzi ukusiphatha isiholo ukuthi hayi abaningi bethu abazi ukuthi kwenziwa njani. Lase kuphuma ngqo nje xebelele lase liqala iBhayibheli baleli njalo yonke into eboneza unyazi uzothola eBhayibhelini. Enqothi lezi ufazi zoqala lithola yonke into enzoba ubonile umdalo wensu ukuthi ukhiye wethu usulahlekile. Wase ezibophezela siyakubonga semakhosi. Kodwa sibesiphatheke kama soshizwela njengathi. Sibesiphatheke kama sibona usuhamba noma ushiya noma singakufici siphatheka kabi ngoba sifuna ube nathi Nkosi engcwele. Ube nathi nje kusincwathi ithi iba nathi ilanga liyashona. Asinayo umunye ngaphandle kwakho.
anazetha amahle ngiyazi ngishisa ilanga ngicela ubangini Nkosi amakhosi ngibusele Nkosi nengcwele amen. Siyabonga amazwi amnandi esiphiwe umfundisi wenkosi Inkosi izimbusise.